Andithi uvile i-DNA test ithi anginguye utatakho. Imaka usho. Wena yima ukubona manje lokho. Buka nje kuyimanje ukhuluma isiXhosa. Mina isiXhosa ngisazi ngisho ukusazi. Ngokuthini? Uthetha ngantoni? Ngithi wena wazi bama red flags. Hey, hey, sundiphambanela wena kodini sundiphambanela. I-DNA test ithi Mahewu, umntanami. ngiyashisa la. Ubhadale yonke le mali bendikukhulisa ngayo ndikondla. Mina angikucelanga ukuthi ungondle. Uwena wangisukela wangondla ngingashongo lutho. Bye bye. Ah, shisa ke Maxwell. Hey, uShepherd. Iyo. Kanti niba ngakhi kuleli khanda lakho? Well, at least alikho likhulu for nothing, eh? Ngizokuqhumisa ngempama Mahewu yezwa. Hayi hayi hayi. Akungaqhunyiswa mina, akuqhunyiswe uCricket. Ha, shisa phela Sharon. Hey, uShepherd. Oh, okay. Hawu, kwangaqhuma pho. Linda. Awumeke. Uba umakhosi uma ugqoke ingubo zomngoma. Ube uMaxwell uma ugqoke ikepisi lamanika. Uba uShepherd makwenze njani? Ngiphuza amaphilisi. Oh. Hayi, ayishanga ngathi ayishanga le. Hey. Hey, uzwile ukuthi my friend bamngenele ekseni bathatha imali yakhe. Futhi, Yey. hey, shuthi bayaqoqa labafana. No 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 noZondi naye bamgqekezele. Yo, yabona selokhu wahamba uDlamini. Izinto zimabheketwana. Hayi. Hayi. Ah, ayishanga lento. Ah, letha la ngushisele. Akho mehluko ozowenza la. I think imanzi lento. Ah, hayi letha letha. Mahewu. Yini lethi? Kodwa bengishilo ngase kuzoqhuma. Fusek. Okay. Yes, yes. Umuntu uphila lebhojozi manje. Uyazi nje uma unganaso isibhamu usufana nenyoni. Ha? So ucabanga ukuthi kuba nesibhamu ngingasiza? Yeah. And no. Yazi ukuba nesibhamu uma uhlala endaweni engcono kuyakuvikela. Kodwa uma uhlala la kukudonsela ngezigebengu nje ezizokubulala zisithathe. Hayibo, kwavulwa la. Dlamini ubuyile, wangangitshela. Hayibo noma ubezama ukungisurprise. Yazini uthi ngimsurprise mina. Surprise! Wenzani wentombazane? Uba uthe ngifuna ubisi. Ngiyaxolisa bengithi uDlamini. UDlamini okunuka yini? Akasho ngubhuti uthi ungezi la uyokulanda masebuyile. Mina bengithi ngiyamsurprise. Ehe, isurprise ngebele. Awu, awu, awu. Awudlala hewuzini. Eh, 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 eh. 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 Hayi, hayi, goduka hewuzini. Kokusiza ke nawe ntombi ukuthi umlandele. I know, kukwami la. Ye? Hayi, kodwa phela ngoba nangu uDlamini akekho nje angizohamba. Awu, Ngwenya. Hey, awuzongibingelela. Awu makuzwa na ungabingelela. Hawu. Phela mina ngisho ngoba wena Ngwenya uhlezi ungibingelela. Awu, phela makuzwayo. Ayikho icontract engayisayinda ukuthi kumele kube yimi engibingelela wena njalo. Ihe, hey. Hey yekusangifuna Ngwenya. Ah, makhuzwayo, angisakufuni manje. Hawu, sibulani somhlola. Oh, imadlamini. Hey, uphi umqombothi? Ihe. Wena uzwana noNgwenya. Yazi uDlamini akamfuni kabi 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 lo. Ngingenaphi mina lapho? Angithi nawe uDlamini wakuthatha azikahle uthi angikufuni. Hawu. Usela futhi wena. Angithi ngishilo ngathi hamba. Ngoba ufuni ukuhamba unenkani. Awushaye ngathi ungena endlini kungwashela izitha. Hayibo. Hayi, okay, okay. Okay. Eish, ngashweba. Hawu. Kanti ubufuna umshaya ngempela ni? Hayi, silwane somhlola ngimthusa nje. Kambe uthe ufuna ungikhombisa kagcwabo? Ya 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 ya. Hayi, asambe silwane somhlola. Hey. Uplastic wani lo? Awu, udoti lo. Ungazidubula uplastic. Hey, abantu bagangile. Ungaze uzitshela ukuthi udoti kanti umuntu. Awuyeke ngizowuthatha. Hawu, uzwakala usinda unento eyibolile ngiyacabanga. Uyeke ngizowuthatha mase ngibuye. Hayi, asambe. Ishe konakala. Kanti uDlamini wayeyifihle phi lento? Eh? Hayi. Now I'm King Hewzi. Mahewu. Eh eh eh. Ufuna ukuthi ngeke uyisende ku WhatsApp lento ivele la. Hey baba. I-rent. So vele uzoyithatha every month le rent. Usukubuza umsangano wena. Hayi, mina sengiqala ukukhathala manje ukondla indoda endala engafuni ukusebenza. Usukusanganela we Mahewu. Siyezwana. Umuntu awusafuna ukukhokhela la. Phuma uhambe la. Izwa nje ukhuluma kanjani nami ngibe ngikondla. Uthini Mahewu? Uyazi mina nginyusa rent ngempela ngowesilimo. Angithike ila ngizobe senkusha yakho na. Hayibo, Mahewu. Kahle futhi omdala. Ungayenzi leyo. Mahewu ungayenzi leyo. Inkinga ihewini lithatha kancane. Ihewu liyahlonipha. Usuzelani? Hayi, akumele. Pho uthi ubani usuzile yimina? Ah, umoya nje ukuthi pu. Lalela. Sukuma ubaleke njengamanje. Ngibaleke ngiyeke. Amabhodo wami. A human with some power. Bazoza ngami ke manje le lokishini. We batata. Lalela ke. Uzolala la ngoba ukho safe ukuthi ugoduke. Ubuya nini uDlamini? Uzongilinda ngiqede. Ubhuti wayishilo ukuthi ungezi la engekho. Wena wenza njani? Wafutha amabele weza. Hayi, uzobuya ubhuti kodwa ngeke azasho phela ukuthi uzobuya nini. Lalela ke. Wangilalisa kabi nje. Ngiyakushaya. Hayibo, mina kade ngikhuluma noDlamini uthi ungangiphathi kabi. Hayi, ngeke ngikuphathe kabi. Kahle kahle nje ngeke ngikuphathe kwakukuphatha nje. Ngizokushaya nje qha. Usuwadlile amaphilisi? Mahewu, ukhuluma nami? Cha, ngithi angibuze phela, ngingaze ngigcine ngiphambanisa amagama. Uyabona wena, sekusele kangaka ukuthi kushaye. Hayi, woza-ke ngishaye manje. Okay, sekufike ekugcineni-ke manje. We Mahewu, usabisa mina nge-pellet gun? Mahewu mfethu, please mfethu, ungayenzi leyo nto mfethu, ungayenzi please mfethu. Inkinga yenu, ihewu nilithatha kancane. Uyakhumbula ungishaya ngempama? Hayi mfethu, kwakungamina mfethu, kwakuwumakhosi. Yeyi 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 yeyi, anginandaba mina nalokho. Futhi manje usisakaze ngempama, senoxabana nodwa lapha ekhanda. Yazini futhi, hamba uye laphaya kuloya muzi o-green. Ufike ucele khona bekuphuzisa amanzi. Go! Mfethu nginawo nje amanzi la endlini. Hayi. Hayi, sekushoda ungwenya-ke manje. Letha la lokhu. Bax, akusona sami isibhamu esikadlamini. Sekwesabhaksile manje. Bax, uzosola uyezwa. Uthini? Uthi mina ngizosola. Hayi. Hayi cha. Cha, ngeke uzosole bengidlala. Futhi uyakhumbula wena ungiqhumisa ngempama. Ngihlangene nalobhululu wakho lo uDlamini. Eh? Enza nje. Akubo wena ko futhayo manje. Awu Bax, kwakuyiphutha ngiyaxolisa. Hey, futha. DJ Khaled, another one. Boss. But Bax, mina ngakushaya ngempama eyodwa. Hey, hey, futha, futha. Awu Dlamini mngani wami. Wenzani wena? Mahewu, asona isibhamu sami lesi siphethe uBucks. Wasiza-ke wafika. Ngiyazi ukuthi njengoba ufika nje uhamba indlela engaka, uzenza nento edubula kanje, ngeke ukuthi awusiphethe ngisho isibhamu. Letha lana leso siphethe. Mahewu, usudubuleka ngani ngalesi sibhamu? Hayi mina angikaze ngidubule. Hey hey hey, ngithe letha naleso siphethe. Mahewu, 1.5 ngoba lokho kokuqala kwakuyiphutha. Uya Dlamini. Mfowethu Dlamini. Bengicela ukugoduka. Yo. Dlamini kanti uqihile. Cha. Isibhamu ngangisishiye nezinhlamvu ezimbili. Awume kawungitshela. Isibhamu sami sifika kanjani ezandleni zikaBucks? Hayi, kusho ukuthi imina owasithatha ngephutha. Ha! Ngithi uyangisha. Kanti ungishayile. Ngiyolala kwakho, asami. Hayi. Ngeke ukwazi ukufika ungishaya ngempama qeda uyolala kwami. Fanele uqale udle. Kunendawo lapha evuliwe edayisa umqhabiso. So, Dlamini, kwenzakalani la ngebhulukwe lakho? Noma i-fashion statement? Hayi hayi hayi, bengidlala bengidlala. Sisi, kahle ngengila. Yini manje? Akhona ama-idols la.